Ake ubingelele baba udokotela baba sesibawujabula umfana omhlanje akhehle umzolo amancisa ngesolo futhi ngixolisa. This is inyanga baba udokotela. Isidom semvelo dominant yemvelo. Dominant yemvelo. This is ake sikhuluma nje baba udokotela la ashuthela khona kuthiwa is a Nedbank House building sise studio number 1 dark room ibhilidi esilona kuthiwa i Nedbank House building. Lapho ke senza khona ama video ethu khona sibe nesikhathi kodwa we invest a lot of time. Namhlanje ngiphethe i-topic ethi rigid year 2026. Rigid year 2026. Love you. Ake singeneni lana. As inyanga, I have to be also helping so that we will understand why people are sick. There are foods or there are things that we have to stop eating in order to live healthier. And lezo zinto lezo angazi ukuthi kwenze kanjani uWHO wangakwenza ukuthi mandatory ukuthi zibhale ukuthi zinento ukuthi awubungazi ukuthi wena uPepcorn ufakwe into ekuthiwa Zearalenone. uPepcorn nje ubone Zearalenone it slows down your ingqondo yakho mentality. That is why ukwazi ukuhlala movie theater ubuke iTitanic for 2 hours. A conscious person will never do that. But they suppress you with caffeine from Coca-Cola and Zearalenone from Pepcorn. It allows you to watch movies. That is why emasinema into edayisa kakhulu Pepcorn ne-Coke kakhulu azibapusha down because it allows people to sit and watch that movie till iziphele because of caffeine and the after Zearalenone. Nengane ke futhi ekhonza ku Pepcorn kuyimbangela ukuthi ibe ingenzi kahle esikoleni because Zearalenone is not made to make you bright. You rather go for ginseng if you want to be intelligent at least. Thereafter mase siba nama multivitamin. Ama multivitamin athi umuntu mina ngiziphelela nge-multivitamin nje umzimba wami ngogadile awazi ukuthi wenzani. Sikuprovile lokho ngo-1998 1996 abantu kade bene-HIV besupplementa kakhulu ngama-multivitamin to maintain i-CD4 count yabo ibe phezulu, not knowing ukuthi wonke ama-multivitamin anento esibiza ukuthi i-gut pollution. What I mean by e-gut pollution, they are not fresh. They are carrying a mycotoxic pollution. Kalondlela ke iwayini lelo lithanda ngakho linesikhunta because iwayini kuze ukuthi liqale liphuzeke ufuna ama grapes afuna aqala abole base segama ithi fermentation ufuna aqala avubeleke. Utshwala lobo phuza besintu bone isocam beer ine mycotoxic solution because into enzeke lapha ukuqala kwa fermenter. If it fermented, then shows that uthi ibolile. If ibolile, thereafter isine pollution ke lapho ke esibiza ukuthi ke inesikhunta. Once aba nesikhunta nje izoqala ke ake sikhulume ke le ka cheese. Cheese kahle bakithi nawe phela umdala ezinye izinto ngeke uzitshelwe zonke. Cheese uphuma obisini. Kodwa ufika kwena uyelo. How come ubisi lukhiphe into eyelo? Kukhona into efakiwe lapha yana kulo ya cheese. Hamba uye esitolo ungene kule sitolo kunama supermarket nje amakhulu uthenge nje cheese wakhona oyelo. Ubuke imbala yalabo cheese ayifani. Abanye bayiyelo kakhulu, abanye bayiyelo kanye. Abanye ngathi bathanda ukuba sweet na kancane khona umnandi ngoba mnandi ke lo cheese. Kusashukelana yabo. Cheese ke lo. Cheese ufaka into esibiza tartrazine, tartrazine. Tartrazine is not good for a human being because it is one of the chemicals that can cause cancer emzimbeni womuntu. Yabo. Kalondlela cheese was supposed to be white. Sinawo ku white cheese abantu abawufuna. It tasteless. Mumbi. NgesiZulu. Mumbi la cheese. Omnandi lo yellow because it has been added with tartrazine. This is the if thina sikazikhulumi vese angizazi ke. Wena nje legama ithi i-gut pollution ulifunde kubaba dokotela.
Israel inono yayiqala ke nje ukuyizwa. Yabo. Lezi zinto lezi zifuna sizifundise ukuthi Israel inono ikhona lapha ya. Yabo. Even emalahleni lawo esipheka ngawo uthola ukuthi abantu abaningi besilisa abazali nje because bakhoza kakhulu inyama yosiwe yeswe ngamalahle. La malahle anento ekuthiwa fossil fuel ayincibilike emzimbeni womuntu and then ibulala ama sperms emzimbeni wendoda. Listen, if we don't talk about it, who's going to talk about it? We are quick to say ukuthi no, but we have to go to the basics. Ukuthi lokudla lokho esikudlayo kwathose lesidlayo ayikho right, sikwesithosiwa sikho right because it produces what is called tungsten. Tungsten yenza i-cancer yamathumbu, cancer umphimbo. Yebo. But asikwazi ukusho lokho ngoba sizinyanga, we are dominant by nature, asize idomu zemvelo. Yeah. This is what we do. Yeah, lezi zinto lezi bengithi ngifuna ukuzikhuluma nje nami. Mase ngikuthintela kancane ulettuce. Uyawuthanda ulettuce. Uyawuthanda ulettuce. Abantu abaningi kuyaya kulettuce besifazane abahanjwa ngeqiniso kufakwa ama-condom bahanjwe ebunuku. Uthola ukuthi abantu abaningi besifazane abadayisa umzimba imbangela yokugula kwabo be-retire i-cancer yesibeletho because of ama-condoms. Ama-condoms, do you know why they are so soft? Kunale lubrication lana. La lubrication lana yenziwe nge-benzopyrene. I-benzopyrene, it is a solvent. It's not made ukuthi ifeed umzimba womuntu. Ngalo ndlela abantu abadayisa umzimba isikhathi esiningi bahlushwa yileyo nto ke le. Ngoba lo fluid isuke iningi ngaphakathi kubona. Isuke iningi le fluid le ephuma la kwi-condom. Thereafter when the time goes by mase beba nenkinga ye-cancer yesibeletho from the extreme use of a condom. That is why amazwe amaningi oKazakhstan, Uzbekistan awekho nje ama-condom. Awekho. Hayi ukuthi awasetshenziswa ngisho ukuthi awekho. Then size kulettuce. Ulettuce ngake ngafundisa ngawo lettuce. Ulettuce angeke ukwazi ukuwasha. Ngathi uyakwazi ukuwasha ukudla, ngeke uzokwazi ukuwasha ulettuce. Awufani neklabishi. Ulettuce unamagumba amaningi acashile. Kugcwele amaqanda laphana. Amaqanda ama-worms. Ilapha ama-worms azalela shiye khona amaqanda awo. And those worms, they'll grow inside your stomach. Because ulettuce awuphekwa. You eat it raw. Those worms, eggs are there. Come to pork. Your pork, it has eggs. Ey'kelemu, ey'ngcili. If you are eating your pork, you know that you're eating fried worms. Is it right to eat fried worms? Knowing very well I'm eating worms there. But at least they're fried. Why should we be eating worms that are fried? Mina ngingele nto ukuthi pork is haram nonsense. Ngihlanza ukuthi pork is not clean. That's all. Pork is not clean, and after your lettuce is pork and lettuce, to me it's same thing. It's not clean. It's not clean. Your cheese is not clean. It has tartrazine. Your bread toast is not clean. It has tungsten. You understand? These things must be educated, but so that people they'll do things that they know, at least they know. Yabona ngizwe ngikutshela ukuthi i-roll on lento egcoba lemakhwapheni nani, but angifuni ukukuthusa usana ungaphindi ugcobe. Ilungile ugcobe khona uzogula. Wena siphila ngani ukuthi nigule? Emeni ngaguli sizolamba, but then we must make sure that we feed you stories that will force you to get sick. Mengikutshela ukuthi inani angifuni ukukutshela. Uthi yini lenze ukuthi athi umuntu ingenza amathumbu roll on, angeke ngizake ngikutshela ukuthi yini lento, because angifuni. Yeah, this is Babu Dote, but this is what Jalo Fanu Kleje Ketlem Sulamanga Senate. Akithi yazi kunabantu ngoba ngiyinyanga abona ukuthi kungcono angafuni ukusizwa abasebenzi, afuna ukusizwa abadokotela ngoba uyinyanga. Only coming to tell me that ukuthi kunethwasa lapha elikhona lapha kumkakhe yena umkakhe yathwasisa yena uyinyanga alifunayo. Manje lethwasa lela ilixhuma kakhulu lethwasa le. Hayibo
nezinyanga zifuna untombi kayibhinci. Phela mina untombi kayibhinci ibhodlela leshemane la bengithi mina ngakhela nje abantu ngokujwayelekile. Kodwa manje uma nezinyanga sezilifuna manje inyanga ishaya amahloni ukuthi ngoba angazi bese bewufakelana umqhele mebe edrobheni. Ngoba nje ngabuthatha into ejikijela phezulu kombhede. Bese umbhede uyiskepe. Osofa bavoshukile. Jikijela into lapha phezu kombhede. Ngoba manje mefika lana ufuna sizwe abasebenzi. Ukusho nje ukuthi hayi ngizofuna intombi ayibhinci ngenyanga kunomuntu esifazana ongihlulayo. Nginizishimile nazo inyanga. I have proven that ukuthi zishimile. Shimile izinyanga. Hayibo, bayashimile izinyanga. And ukushima kwazo kumbi ngoba manje zona azifuni uku-accept ukuthi ishimile. Kanti zishimene nazo. Angeke ushimise kumuntu owazi umuthi. And njengoba wazi umuthi uassume ukuthi yena ayikho into ezomhlula. Ingane ifike imqophe. Ngaloo ndlela ke nanti ibhodlela leshimane sibanika ke ikhomba intombi ebhinci ngo-1500. Wena kozoposelwa uzo-eda ne-110 sichaze ke lento siyafana kumhla 20 okusho ukuthi na wena ufuna intombi kayibhinci uzokwazi ukuthola online, not that you can come and sit down noba udokotela bazokuthumelela abasebenzi senza into nje ukuthi ufake imali ethunyelwe ufake imali but ukuthi uzozohlala noba udokotela ungijethi wenyanga ufuna ukuthi bakusize abasebenzi ufuna ukusizwa yimina no, it's not going to happen. Yeah, ake sikhulume lena before I go to Rumpi district in Mzuzu, Malawi. Okay, why do I say Mzuzu? Rumpi district Mzuzu. Idolobha labe elikhulu uMzuzu. eRumpi alikho idolobha. Into ekhona eRumpi umfula. South Sukuri River kuphela. Umfula nje into ekhona lapha nepolice station yodwa. Evala futhi ngo5. Yeah, then ngifuna ukukhandela umcebo. Ngifuna ukukhandela yabo lento le imikwazi ukugcwasa lesigqokweni. Yabo lento le. Oyikhipha abantu mhlamba phansi ufaka amaphepha. Mhlawumbe ngaphansi ufaka amaphepha. Mhlawumbe ngaphansi ufaka amaphepha. Siyazi bafaka amaphepha ngaphansi kube sengathi imali igcwele. Hayi kusaphuma yona kona umlingo. Kusaphuma yona kona umlingo, yabo? Yebo kusaphuma yona kona umlingo. Nansi ke lento le. Ifuthi, yabo? Khona esalayo la. Yabo? Uma ukuthi wena awukazi uphatha imali ekanje. Ibambe kanje imali uyiphethe. Awuzufana ke nathi. Sifuna ukukhandela iqiniso. Khandele iqiniso, ungitholele irazor. Ungitholele logwayi kuthiwa isigazu zibo 4. Ungitholele itshe leli greystone libacele komgaqo. Make sure ukuthi ulithatha ecele komgaqo. Ngifuna lawo matshe wathatha abe 4. Lana sizokuvusela into angeke lento ukholwe. Sizokuvusela into sizohamba nawe ngo2 siye ekuphambana la kuphambana khona imigaqo kanje. Laphambana khona imigaqo kanje. Sifike siyibeke lento lapha. Ibeke kuwena nje. Ihlale. Ufuna sithola umgaqo la uphambana khona kanje. Sifike siyibeke lento le. Izohlala. La emgababa ufike ushone phansi emkhomazi uthi kanje. Uqhame ngapha emgababa udlule emgababa ushone phansi nansi ekapani lana eshonqa ngazi igama la ngifuna futhi ukuyazi. Ukhupha umususudundubala uthi kanje naka kaphoyisa la uzivimba shothi okay akunika ithikithi udlule. Izokunika ioption ukuthi uthi uchezuka umuke wachezuka wathi usuzoqhama la phezulu kune crossroad kanje. Akukhanyi kumnyama. Sifike siyibeke ke le nto lapha kuwena. Ihlale. Usukuzokhokha. Umuntu othi babudokotela uzofika nami nesami isigqoko lapho sisigcwalisa imali. So sigcwalisa ke siyibutheke izigcwala, yabo? Siyibutheke izigcwala. Okay fine. Angikho la. Ngenza ukuthi wazi ukuthi lento esikhuluma ngayo into engifuna ukubona wena uyiyona. Ngingakahambi uya eMalawi. Ngihamba nje eMalawi ngiyazi ukuthi lento ngiyitshalile kuwena isiyakhuluma. Ngiyitshalile kuwena siyakhuluma.
lana uphatha ucash no EFT uphatha ucash sikwenzele lapha nami esifika lapha sithatha amatshe awu4 ngizokugcaba la 1 2 3 4 you understand bese sithatha leli tshe leli ngithi sula legazi lakho la hamba ulibeke lapha ya sula legazi lakho la hamba ulibeke lapha ya sula legazi lakho hamba ulibeke lapha ya sula legazi lakho hamba ulibeke lapha ya phezulu kwalela litshe ngicela wenze nje ungibekele imali ngizokutshela imali ofuna uyibeke lapha kunemali ofika uyibeke lapha uma usuthi ngithi sibani namhlanje mina ngokuthi uyibeke lapha ya uyibeke lapha yana uma usuthatha ugologo engihlobo lagologo engizothi lithathe ulithele encane mase ungiphathela ngifuna ufike uphethe iphepha elibhalwe igama lakho nesibongo negama lika mama wakho nelika baba wakho mase usho ukuthi wena sibani namhlanje ngizonikela ngemali ngizonikela ngegazi lami ngizonikela ngotshwala namhlanje sibani ngimukele njengowakho uma usungicebisa emhlabeni nangasemazulwini sengingowakho I surrender my soul I surrender my blood I surrender my soul I surrender my blood I want to be rich I want to win lotto I want to win Powerball I want to win Hollywood I want to be rich thatha lento lomusuma phezukwayo beke lento la phezukwayo and uphinde futhi lento kade uyikhuluma uthi sibani ngemukele I surrender my soul I surrender my blood I surrender my money I surrender my alcohol I want you to accept this gift qede lapho uthatha ugwayi isigazo ufike usibeke lapha ya usibeke lapha ya usuke lapho uhamba ungabheke emuva hamba ungabheke emuva uyongena emotweni ngene emotweni uthe wena ufuna lento does not come cheap you have to do something kune office efuna udlule kulona la wena ungacabanga ukuthi uzodatshukelwa lana akubona kokwakho lana semhlabeni la akuncengwa umuntu la akekho umuntu ozokuphipha la if you cannot do it somebody else will do it wena uzosebenza kuyena ushayela ama truck akhe wena uzosebenza kuyena ushaya umoba wakhe I understand kunabantu la esiphila nabo emhlabeni uma engena etoilet wezitayenza itoilet akalowasha itoilet ufuna uma ephuma wenze sure ukuthi niyo clean itoilet ngoba sephumile ayena akanasikhathi ukuthi lokho eclean netoli qoqoqoqo ayi wenza into ayenza aqede lapha aphuma wena ufuna uma ephuma straight umlandelo uhambe uclean ahle itoilet because kunento angena kuyona wena uyisabayo kodwa imali yakhe akunika yona uyisabi yini ngani lo yisabayo ngoba uyenzile lento uyaqashile manje usenza kodwa imali yakho uyithatha futhi uyithatha kanjani imali engakhanyi uyithatha kanjani imali engakhanyi ngoba wena uthi wena uyaqethuka wena kodwa imali engakhanyi uyithatha angeke thina sikutshele yonke into angeke sikutshele yonke kodwa into esokutshela yona ukuthi uma ufa ingane zakho zokukhulela emzini yabantu okufuna ukwazi ukuthi uma ufa umkakhe ehlupheka umkakhe uyodlala abangani bakho ngicela usesigama ethi ukudlala umkakhe uyodlala abangani bakho umfana uyodlala abafana bakamakhelwane in order ukuthi yena adle ngoba wena kutheme ku-introduce kwezinye izinto wayisaba namhlanje ingane yakho she is in one of the BNBs iguqe phansi kuntanga wenu owayenza lento iyamdlalisa ugwayi wakhe imdlalisa izingcola ithi khothe because wena wayisaba lento le ingane yakhe na 21 years ikubuka kanje isho ukuthi umuntu omdala kunobaba kanti nontanga awu understand kuwa ama headboard kumkakho namhlanje
because wena emhlabeni unesikhathi awuzange uzenze lezi zinto. Umkakho ubambelela ama-headboard kuwama-headboard namhlanje ngoba umkakho uyaqethuka. Uyibambe i-headboard eyibambe i-headboard ize iyiwe isale phansi. Athi kanti baba uqedini. Athi ngeke ngiqede imali yami lena angiqede. Because lento mesinitshengisa zona nilokhu nibuza into omsangano ukuthi kodwa lento ayinabungozi. Ngikhuluma nenye inyanga. Enye inyanga eseMpumalanga omunye udodi nje inyanga. Uthi ngimnika umsebenzi omhlophe osenyasuri. Ngithi kuyaqethuka enyasuri. Kuyaqethuka enyasuri. Uthi manje na lento ayinabo nomngozi ukuthi nako-ke manje le gama lenako-ke mina nje angeke ingemalawo nje ngibuzile lento ayinabo mina msebenzi enobungozi nginamsebenzi ngonobungozi mina lana ke lezi zinto zifuna sinitshele nje ukuthi if we don't do it somebody else will do it and something bad will happen. Uyobona umfana wakho no13 kade ephasa kahle esikoleni when he reaches 15 awusena uhlala emgaqweni because sekunento eyenzekile kumkakho umfana wakho ebona yenziwa kumama into angaze ayibona. Ingane ifika ingene imesanimi ingasuka athini umeleni wena lawe ingane iyabutha ayibo umana nomfana omncane kangaka ngoba lo mfana kamakhelwane lo kodwa uyaklina la kumkakho uyaklina uhamba ngeayini kakhulu. Uzobona njani umkakho phela ubambe i-headboard kanje uqhama ngemuva ushaya ipala umfana la phenduka khona umakhe ethi uphendula ikhanda ethi nangi ingane umfana ena13 imile ingane ibe traumatized engqondweni hamba uhlala emgaqweni udele ekhaya ngoba ubaba akabanga nesibindi. Kunezinto ezikhuluma nawe thina nje wahlala kumasabhabhu sinamabhili angaka amanzi ungazoze izinyoni na uhlala khona veze nembhili engaka abazo ngekhokheli mina ngiyazi ukuthi ngimhlophe noma yini methi iyashubisa into yakhona ngimi ngeqiniso engisho ukuthi ezinye izinto zifuna wena and speak to yourself. This is what ake sikhulume le nto le. We can bet money 2020 ngabalo nyaka siyabona wathi awuyima yeza ngisazi uyibona lento kanti okwazi ngisho ugumuza unyawo zawo uba 2026 yho ngane 2026 we can bet money osebenzayo manje iwarning aseyithole lisi affect 2026 kuyena. There are people in politics abazi noma liyaphuma noma liyashona yini. Njengamanje abantu abakulamaqembu nowazi yadumile bagijima koJosini kongwavuma. Kuthiwa kunekhehle likhona nesado sikolo ngoba bayabona ukuthi kwenzekani kwipolitiki. Bayabona ukuthi kwenzekani on the ground. Bayabona. Wena umuntu awubona uyazenzisa. Mufuna ama bad news watch news 5 days and uthola indaba ezi affect wena direct. Uzothola indaba ezi affect wena direct. Buka indaba Monday to Friday uzothola. Engisho ukuthi asingayi ku 2026 with the concept which is going to be easy. It's not going to be easy. It's not going to be easy because it's going to be 10 times. Kunabantu esibaziyo ukuthi baplana indlela escape South Africa because it's not going to work for them, but they sell things. Badayisa izinto abantu ngoba bethi bayahamba balibone lizwe lidrifte kwenye indawo. Sine disaster kumanje ukuthi mangathiwa ngempela uSirilo ubamresignis ubani uzolida. Ubani uready ukulida lapha. Balanda ngisho amakhehla aphethe amakade osasa ombheki ukuthi abazobamba itoho ngapha. Ophethe concept bagijima ebuhleni bocinga inkosi ukuthi ibalekele bathathe into basimahala. Okutshengisa ukuthi things are going to shake. Things are going to shake. Things are going to shake. Ake uzimisele pophi ibhande liqine. Pophi ibhande liqine because we live this country because we know ukuthi if mesibuya asizubuyela entweni esijwayele. Asizubuyela entweni esijwayele. Nathi ufuna sizimisele. Akuzuba lula kuthina nathi. Angifuni ukuthi ha kumina ababudethe kuzobe kulula. No, mekunzima kuwena kunzima kumina. We are human being like me. We are human being like me. This is what we talked about. This is what I'm saying.